uNkulunkulu usibizile bazalwane, usibizele imishini. uNkulunkulu usibizele imishini. And leyo mishini kufanele ipheleliswe. Hallelujah. Kukhona abantu mhlawumbe njengoba uhlezi lapho ungacabanga ukuthi wena awukwazi ukuthandaza. Akekho umuntu ongakwazi ukuthandaza. Not even anyone. The reason why you think you can't pray, you are trying to pray like someone you are not. Are you with me? The reason why ucabanga ukuthi awukwazi ukuthandaza ukuthi uzama ukuthandaza njengami, but wena awusini. Kumele ube yimiqala ukuthandaza njengami. Are you with me, bazalwane? Angeke uthandaze njengobugwana. Hallelujah. Angeke uthandaze njengobantazalwane. Angeke uthandaze njengogogo wakho. Angeke uthandaze njengomnoma ubani lona ombekelelena phezulu when it comes to ukuthandaza. Angeke uthandaze njengaye. Uzokwazi ukuthandaza ube effective the day you decide to pray as you. And your effectiveness will start that day. Hallelujah. Are you with me, brother? We are about to turn that. There's something about you that you don't know. You can pray. The moment you say, before God, I don't need to be someone else. I need to be myself. And take each step with God as myself. Amen. Do you know when God wants to see holiness? He wants to see holiness lived by each and every one of us. Ufuna ukuthi makabheka umsiza athi umsiza ungcwele. Angathi umsiza ungcwele njengomkhonza. Athi nje umsiza ungcwele full stop, because before God we have to remain individual. Who we are. Hallelujah. You do not need the vocab kamfundisi. The creativity kamfundisi yokwenza uNkulunkulu ukuthi wena ukhulile in the Lord. You can use big words. You don't need that. You need to speak like you speak. Hallelujah. God understands the way you speak. So masithi siyathandaza bazalwane, ungaunyazi umthandazo wakho ngoba wena ukhulumanga njengobani bani. And ungaunyazi umthandazo wakho ngoba mfishane. Lethi Bible umkhuleko that makes a difference. Umkhuleko olungileyo. Hayi umkhuleko omude, olungileyo. Hallelujah. Are you listening, bazalwane? And ukuphinda-phinda mawuthandaza ayikho into wrong. Let me tell you something. You'll never understand the power of pinda-pinda into one until you go through the darkest time. When God uhlakanipha kwakho ne-creativity yaphelile, ungakwazi ukubiza amanye amagama asaqhamuka engqondweni, uphinda-phinda into eyodwa, bese uNkulunkulu ustepa in ngokuphinda-phinda into eyodwa. Umthandazo asiyona into yokuba namagama amaningi. It's not. It's really not. Lethi iBhayibheli umkhuleko olungileyo uphilisa abagulayo. In English it says it avails much. But this is what the Bible says. It defines not the prayer, but the person praying. It says umkhuleko ophuma olungileyo wenza i-difference. It's not the prayer where the difference is, but the difference is in the one who prays. Umkhuleko wolungileyo. Ibandla kaNkulunkulu kufanele livaze ukuthi the Bible has defined you. iBhayibheli alinibeki nina njengabantu nje aba-ordinary. Hallelujah. The Bible doesn't talk about you like just as ordinary people. And I always tell you this, until you believe what I tell you, you will never be effective. Until you accept what I tell you about you, you will never be effective. Nina, you have a highest calling on earth. The church has the highest calling on earth.
Hallelujah. And that is why umkhuleko wenu umkhuleko ongafani nanoma wabani, because the Bible says you have been made the righteousness of God. Now, if the Bible says the prayer of the righteous avails much, who is it talking about? It's talking about you. You have the highest calling. Praise the Lord. Praise the Lord. UmiBhayibheli lithi uma abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba bafuna akathi uNkulunkulu umizwe lonke umhlaba wonke ungabuthi uma abantu bami ababizwa ngegama lami ngizokwenza something not for bona bodwa, for the whole world. Indaba uNkulunkulu uthi people who can trigger my actions is not the world. It is those who are called by my name. They can trigger something from me. And when they trigger it, TPV shall end. When those who are called by my name do that, ubugebengu buzophela, corruption izophela, yonke into Israel ekhala ngayo, uma those who are called, they don't need all to repent. But as long as abantu babiza ngegama lami baguquka ezonweni bafuna ubuso bami bazithobe, I will do something for their land. I heal the land. Now the problem is this one: when the church doesn't understand, when the Bible says, the Bible is written, Israel alive umengezanga uzotshontshwa to kill and destroy. Israel alive. But the Bible I read tells me this: ukuthi Israel alingene lintshontshe libulale libhubise. The key is with the righteous. The righteous hold the key. Because if those who are called by my name shall humble themselves and pray, they hold the key. They are the ones who are holding the key as to whether the thief succeeds in stealing, in killing, and destroying. The moment the church realizes that they've got this key, then the devil will never be so free to operate again. The problem is when the church forgets what key it has. Umibanga likhohliwe ukuthi ngiphethe ukhiye wokuvulela nokuvalela usathane ukuthi elalenza ngifundise nayo into. Sizofunda iBhayibheli. Uma izwe lonke lona phambi koNkulunkulu, umhlaba wonke ublasphema uNkulunkulu, umhlaba wonke ungamthobeli uNkulunkulu, umhlaba wonke wandile ngesono, induduzo kaNkulunkulu yilaba bakhe. Wena uyinduduzo kaNkulunkulu, umizwa lonke limthuka, umizwa lonke lingamnaki, umizwa lonke lingamkhonzi, ubuphume ekuseni enkonzweni. God looks at you with a smile. Uthi noma abanye bangamkhonzi, noma abanye bangamnaki, kukhona inhlanhlane, kukhona ingcosane engizigcinele yona, eyinduduzo enhliziyweni yami, ukuthi noma bangamkhonzi, bathi bakhona laba abancane. Uyinduduzo kaNkulunkulu, uyithemba likaNkulunkulu. You are God's hope. Ukuthi izwe leli one day lizolunga ngoba kukhona wena la emhlabeni. Your presence on earth, it causes God ukuthi aduduze ukuthi noma abanye bengidela bathi naba abahlezi behlabelela njalo ukuthi ngiyokulandela msindisi wena owachithi igazi, noma abanye bedela mina ngiyohlezi ngikulandela. You are God's comfort. Do not be disappointing.
ithemba liphelile. Phelile ithemba. Bible lithi you are the salt of the world. Lithi lingukukhanya kwezwe. Hallelujah. When Jesus was speaking to the Pharisees in the book of John, uthi ukukhanya buzile nina ngakurejecta. Why? Because ukukhanya uma kufika niku-accepta kuzo-expose imisebenzi yobumnyama. Manje ukuze imisebenzi yobumnyama yenu ifihleke ni-reject ukukhanya. Usho njalo uJesu, right? But you have rejected light. But you and me have accepted the light. Once we accept the light, it does not mean we are perfect yet. But because we have accepted the light, it continuously exposes our wrongs and sins that we need to continue changing from. Once the light is accepted, now we continue living in light. We continue sipping and carrying because ukuze ukukhanya kuveze izinto esifanele sizilungisele uNkulunkulu ukuze siqhubeke pleasing. That's why in Bible we must live the lives that are pleasing to God. Our calling, Lord, we've got a higher calling. Amen. Ours is the highest calling. It is the highest calling. Sibizelwe into ephakeme. Sibizelwe hayi imisebenzi yobumnyama. Ukudla kwengulube akusiko kwethu. That's why indoda lelahleko yathi mamele kudle. Yaqaba. Yathi indoda lelahleko kunokuthi ngidle ukudla kwengulube ngamane ngayozithoba phambi kobaba. Angithuki mengithuka. Angishayi mengishaya. Akwenzeke okwenzekayo kodwa endleni kwengulube, it is not what I'm going to do. That's your calling. That's your calling. Hallelujah. That's your calling. uJesu uNkulunkulu makabheka uJesu makabheka emhlabeni athi izwe lonile izwe lonakele kodwa linethemba kulaba bantu. Kukhona ingcosana esele. Kukhona ingcosana esele. Hallelujah. Nginemizini yokuthi umhlaba ngingawubhubhisi ngoba khona ingcosana esele. Nginemizini yokuthi uma kuney'tomu kunezimo emhlabeni ngilalele. Why? Kukhona ingcosana esele. There's one thing I know about God. Uyanaka nje bakhe. That's why iBhayibheli mawulifunda eGibhithe lithi iBhayibheli lishayo zonke ebelishaya uGibhithe lapho u-Israyeli ekhona ngesho ngekafiki lapho. Because lapho unebakho uNkulunkulu uyayivikela indawo. Let me tell you something. Your calling is the same calling, is the high calling. Yokuthi uNkulunkulu azwe umhlaba ngoba wena you are there. Amen. Hallelujah. Amen. Because you are there. You represent the presence of God. You represent the omniscience of God. You represent the omnipresence of God. You represent amandla kaNkulunkulu. Inkinga yebandla ukuthi they conform to the standard of the world in the definition of what is possible and what's not possible. They conform when the world says no, it's not possible. The church joins with the world and they sing together. Sabela together. Ukuthi angeke kwenzeke. Ngoba izolisho kanjalo. Hallelujah. Amen. But your calling is to speak hope because ngabantwana bethemba. Hallelujah. Ngabantwana bethemba. Nikhuluma ithemba. Ngabantwana benduduzo. Nikhuluma induduzo. Ngabantwana bamandla. Nikhuluma amandla. Anikhuluma ukwehluleka. Anikhuluma into ehlulekayo. Nikhuluma into enqobayo because your calling is like that. Hallelujah. Nibizelwe
ukuthi nibe ibandla kaNkulunkulu that stands on earth for God divine things. Hallelujah. Asifuna iBhayibheli encwadini kaGenesis 18. Hallelujah. Amen. Chapter 18. We're going to just a few verses. I'll tell you now. From verse 22. No, wait a little bit. So that we can make it short. So that from verse 30 to verse 33. Wayesethi mayingathukutheli inkosi ukuthi isakhuluma, mhlawumbe kungafunyaniswa khona abangamashumi amathathu. Wathi angikwenza uma ngifumana abangamashumi amathathu lawo. Kepha wathi bheka, ngiqalile ukukhuluma nenkosi, mhlawumbe kungatholakala abangamashumi amabili khona. Wathi angikubhubhisa ngenxa yabangamashumi amabili. Wayesethi mayingathukutheli inkosi ukuthi ngisakhuluma kanye nje, mhlawumbe kungafunyana abayishumi khona. Wathi angikubhubhisa ngenxa yalabo abayishumi. uJehova wasuka nxa eseqedile ukukhuluma no-Abrahama. U-Abrahama wabuyela endaweni yakhe. Hallelujah. Last one khona bazalwane u-Abraham uvakashelwe yilabo uNkulunkulu bekabathumile the three visitors. They were not there to tell him something angekaze ayizwe. Hallelujah. Amen. They were not there to tell him into angekaze ayizwe ukuthi uzomusiswa ngengane. It was not the first time. Ngoba uNkulunkulu uyaphinda-phinda ngesikhathi sokulinda. Hear me now. uNkulunkulu repeats during the time of waiting. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. When God has promised you something while you are waiting for it, God repeats the promise. He will repeat the promise until it happens. Hallelujah. Amen. Now uNkulunkulu uthumela lethu lezo-3 zobatshela ukuthi ingane yona isazofika uzoba isizwe esikhulu. Leli Bible lapha u3 masebethi bayahamba baya manje la uNkulunkulu ayobhubhisa khona eSodom. uNkulunkulu intends to destroy Sodom. Hallelujah. The plan is to wipe it out. Because uNkulunkulu uyafinyelela la ufuna ukuwipe out. The Bible is replete of history where God wiped out because sin was just too much. Hallelujah. Amen. Now the Bible masebe bahamba bathi ngoba uAbrahama ubusisiwe uzoba isizwe esikhulu. In other words, Abraham is not just a man, he's not just a ordinary man. Abraham is not just an ordinary man. Should we hide from him what God is going to do with Sodom? He's not just a man. Should we hide from him? Maybe back in Noah, some jail. What God intends to do what in Sodom. Hallelujah. Amen. Now I think for Abraham remembers immediately remembers ubani oseSodom. Amen. Hallelujah. Amen. How many of you are when you feel blessed?
your relatives don't matter anymore. When Abraham is blessed with everything, he's told everything that's powerful, he doesn't forget about Lot. Hallelujah. Even in his blessedness, he doesn't forget the relatives. He doesn't forget siblings. He doesn't forget about, he remembers that there is my relative, la uNkulunkulu atobhubhisa khona. Although kukhulunywa iy'mbusiso ezingakangani, I am happy about the imbusiso about my relative. But my relative, abantu bethu our relatives are asifana, we are there. But the Israel said, no, I will not receive the grace alone. I am a relative. La uNkulunkulu atobhubhisa khona bo. Abhuqe nje alalise phansi akakwazi ukuyenza lento. Hallelujah. Never be content ukuthi usizisiwe wena. Hallelujah. Never be content ukuthi wena ususizisiwe ushiye bakini emuva. Do not be content about that. Bakhalele njalo ungaqedi kuNkulunkulu. Ungaphezi. Imiphefumulo yabo ikhalele njalo. Ngisho nalo sidakwa esenimrayitha off emndenini. Ngoba khona abantu abarayitha off emndenini ngoba ngazinike ngobani igunya. Elokuthi kunabantu emndenini abarayithwa off ithini. Umuntu ezalwa nawe ngisho ingane yakho. Awunaki ukumrayitha off. When? Hallelujah. You don't have that right. Ngisho noma ngaba yisifana nibikana ngicela amashumi amashele njalo makangibona. Wakhona abanjalo emndenini bacela ishele njalo makangibona. Ufuna ukuthenga nje one cigarette. Hallelujah. But umuntu owakaNkulunkulu ngisho ayisibili akasungumuntu wakhe. Umuntu wakaNkulunkulu ngisho ayingane yakho akasiyo wakho. Umuntu wakaNkulunkulu akekho written off until God has written him off. Now Abraham prays now. He intercedes now, doing the job of the church. Intercede. We are the intercessors, brother. Interceding is not a specialty of a certain group of people. The church is a group of intercessors. Let the Bible in it. Because I can't specialize. You are specialist Christian. You know no worshipers. You know no ushers. You know faith. You know no. You belong to the group uba generalist. Thina sakhululwa ukuqhuma. Kukhona abantu abangasamazi ukuhlabelela lana because kunama-worshipers. Uma ungathi kuyena awuqalele ingoma. Angazi akuqale noshosholoza. Akusena ngoma engqondweni yakhe. Uma wena uqala noshosholoza ngoba ubanjwe engalindile. But again, what is the church is a group of intercessors. The church is a group of intercessors. Uyaqala Abraham what if ungafunda iBhayibheli uqala ku-50? What happens if uthola abawu-50 eSodom? Uthi uNkulunkulu bathi laba hayi uma ngabe kuna-50 angeke babulawa wehlangene nabo. But I'm sorry, but I'm sorry. What about 45? We are tired. Umuntu intercede ngoba anonefeke emthandazweni. Umuntu intercede
interceder enzenayo kahle into yomuntu yabona umuntu baka-intercedela ngendlela ka-Abraham alalela usenzane lenzela ngoba uyobika indaba yakho ngathi ngeyakhe. Roll about 45. Patiently with God. Patiently so. Njengomuntu omnengayo, njengomuntu omnengile. What about 45? Good you are now. Not the 45 asking, but okay. Angutheleni, man. Angutheleni. 40. What about 40? Someone who calls this a Chinese negotiation. Chinese bargaining. Huh? What about 40? uNkulunkulu uthi no, makune 40 phela angevile uthi 13. Inhloso kaAbraham ukwehla ayofika kunamba econza to bedwa. Uthi ngizoyeka and then the number is high and ngizoyeka ngifuna ukubona uNkulunkulu fike kunamba econza to. What about 30? uNkulunkulu uthi no, I do nothing with 20 God. I have a 20 God, 20. No, I do nothing. And then finally, God finally. Now then successful this. Then successful the man. 10 God. What about 10 God? Not 10. And then the new program, I understand how it works. Ubheke ukuthi khona yini abame esikhali. I understand how you work now. Ubheke ukuthi khona yini ome esikhali. Who stands in the gap? If there's anyone in terms of righteousness, in terms of prayer, in terms of trusting God, in terms of fearing God, in terms of everything, if there's anyone who stands in the gap, I will not destroy the one, but there must be someone who stands in the gap. That's what you're saying to the church today. Is there anybody who stands in the gap? Who come here for me in the canyon? Who come here? He's a man of the Gala. He's a man of Tuga. He's a man of the Sandizo. He's a man of the Tegela. He's a man about the church. He's now about going wild. Who still fears the Lord? Who still stands in the gap? Who still fears the Lord? Who still walks in the light? Who still walks like God is next to him? Who come here? And then you beg him, he's on the pulpit. Who come here? Who's standing in the gap? Who come here? Come on, the Lord. The Church of Christ. People who stand in the gap. uNkulunkulu nolaka lwakhe ngempilo yabayidwele ngokwenza kwabo ngokuhlonipha kwabo ngokuthinta abanye abantu ngokuphila impilo egcwele ebantwini nokuba righteous ebantwini bathinta iy'mpilo zabantu angakhuluma uNkulunkulu athi akekhona ukungenza ngalo. They stand in the gap. They block the things. They block the wrath of God. They hold the key. The devil cannot enter and steal and kill and destroy because you corner over there in the gap. Hallelujah. Amen. Umaje, ukhona awu-10 and ngizodestroy. Akathi uNkulunkulu ngifuna umhlaba wonke. Uthi ngifuna nje ingosana. Ngifuna nje noma munye ozothi bangimbheka bese ngithinteke inhliziyo noma bangona bonke noma bangangithuka bonke bazalwane noma bonke bangahlala bangengikhonzi. Ngifuna ukwazi ukuthi ngizothi mangibheka kube khona uthatha ibhayibheli yomkhonza kungavumi kungesenabantu abazikhonzayo noma bemthuka noma bemhleka ngoba kwesinye isikhathi kuyabakhona abakuhlekela ivangeli bakuhlekela into kaNkulunkulu. uNkulunkulu uthi baphi abazoma noma kunjalo bathi ngiyabazombizileyo and I will stand in the gap for him and bonke abanjalo God says I will not destroy because of them. Umivunguvungu zihaqa izwe mina uNkulunkulu angizobheka isono sezwe ngizobheka ebani.
Hallelujah. Ngizobuka ebaba bese kubenefite izwe lonke. Hallelujah. Uma ngabe siphile ikathini lezi esiphila kuzona akunamisebenzi akunavetevete uthi uNkulunkulu uma bama indeke bamba. Hallelujah. Uma bema indeke bathokozise inhliziyo yabo baphile impilo ezithokozisayo bangesabe bakhuleke njalo bangethembe mina uNkulunkulu ngenxa yabo kuyobenefit amakhazini wabo kuyobenefit imindeni yabo kuyobenefit izwe lonke ngoba ebami bamenangi bafuna khona. Come on church. Hallelujah. The church of God has called you to the highest position. The position that God has called you to. Let me tell you something. The reason why God says do not revenge. You know why? Because this is the thing here. This is the thing. The Church of Christ has got identity. Are you hearing me? Even if I need an identity. And I need the essence. What makes it to be what it is. Hear me, church, right? Are you hearing me? Yes. And I need a position. Are you with me? Now, when someone happens so good, when you are defending. Hear me, church. You are defending from where you were put. You are defending to the level of the one who did wrong to you. That's why when Jesus, when God says don't revenge, He says retain your position. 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 I think I'm ready. Who goes shining and the weather of who said, who was the who says the one who shine one. About the shine now, about you have to bang the little people. So we tell. That's not the case in the house of God. Let me tell you something. It's a Bible-based life. It is not a reactive life. Just like it. What you do must be informed by what the Bible says, not what someone did. Are you with me? Are you with me? Woman never wash your man. No one cares. That's all they want to give. Normal is not a reason why no longer. When your actions are shown, let it be informed by what the Bible says. Because when the Bible is that's why Jesus said, don't descend. Stay up there. Lakati wanaweka uti wa revenge ukoshaywa hizi zabantu baleyo level. Kati kabushana lapho utuma uNkulunkulu angakini umuntu angangenza usho noma inhliziyo ibuhlungu bazisa ubuhlungu utuma uJehova angakini umuntu angangenzani. You know what you mean by suffering? Umuntu angeka ngugule. I am who I am. What you're saying is that I am who I am like my God. God said to Moses, I am who I am. My life is informed by the will of God. Oh, busy. Let me tell you about having a demon language. Yonke into embi athethe imimoya. Umuntu revenge athethe umoya werevenge.
That is why ngikuthi kunabantu abadifenda bayaestablish ukukhuphuka. Ngoba sebakuthola ku-addictive ukuthi mawabona lo muntu bamzisa ubuhlungu. Ba-addicted manje. Mawabona lo muntu ufela sengathi makangezwa ubuhlungu abezwa kahle. Kumele lo muntu aqhubeke. Kumele lo muntu idimoni nalento ozifake kuyona. You need deliverance. Hallelujah. When you revenge, let me teach you something. In the state of prevention, there are these things called incidental benefits. I call them incidental because they were never intended, right? So they are incidental in that sense. Like for instance, as I'm then you benefit from your revenge. Then you think about when I have to pay your good revenge, no more corner, go and benefit. You need deliverance. Here's the story about you. You have defended. Wehlele kwabaphansi. Wehlele kumele ubamele esikhaleni. Ubamele kanjani esikhaleni uphakathi kwabo? Ubamele kanjani esikhaleni uphakathi kwabo uqophisana nabo? Ubamele kanjani esikhaleni ukulunga kunqoba kanjani ukubi uma ukulunga sekungene shaka? Gogo. Hallelujah. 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 Umuntu obonile ezakwena zokuxolisa. Don't see it as an opportunity to abuse the person. You hear me? Umuntu. Ngoba thina awaleka nisenza abaxolelayo. NjengoNkulunkulu osibizile esimrepresentayo. Umuntu ezoxolisa kuwe akulona ithuba lokuvuvaya and abuse. Hallelujah. Ngathi kini last time umuntu onomoya kaNkulunkulu uyaxolisa. Ngoba umoya kaNkulunkulu omconvictayo. Lapho kena conviction ngokubi akunamoya kaNkulunkulu. Ngoba bengabe ukhona umoya uyakutshela ukuthi wonile Samuel abesekuthula. Nangu umuntu uza kuwela. Nangu Maria ufikile umoya. Wamtshela ukuthi lokho akukhulelwe kungumoya. Asiyona inyama negazi. Kunezinto ezifuna inyama negazi. Zikhona abantu bakamoya. Kunezinto ezenziwa kithi ezibuhlungu ongaxoleleni ngenyama yegazi. Kodwa zikholelwa ngoba umoya owavela uJesu kuMariya ulapho. Umoya wavusa uJesu wabafileyo nabo. Ube khona umoya omnevele baphinde kuyenzeka. Ngisho nomuntu ophakeme uyehla akwazi ukuthi ngiyaxolisa. La umoya ekhona. Nangiyafika umoya kuMariya. Fika umoya kuMariya. Uthi lokho okukhulelwe akusiko inyama negazi. It's impossible. That the spirit is in us. Remember, the spirit is in you. And it's going to be very, so you have Maria, which we have Elizabeth. Must be Elizabeth. Say you go to Ntwana, who Elizabeth has told me. Jenga no Maria, but together. I don't know who Elizabeth has told. Ukhona yini? Unengane yini kuEliza? Ikhona yini ngane? Ngoba ngakumoya kaNkulunkulu ngizabuna moya nawe. Ayiphumi ngane. Uthi wena ngane yakho ethubuya. Yona ngomobo. Ingane ayiphumi. Mangabe khona. Uma ngabe ifile. Azotrapha. Bese ubuye athi hayi ngifuna mina azange ngicela ukuthi azoxolisa. Of course
uthunywe umoya loyo kaMariya. Yiwona uthunywe. Ngabe bewukuwe, ngabe kugcwele ingane nakuwe. Iphindewu ekhuluma ngale nto exolisayo, fanele ngikhulumisane. Do not conform to the standard of the world. Ukuthi ngizomlaya ngizomzwisa akukona kwakho lokho. Akusiwo kwakho. Bathi abantu emezwe sengiqeda intshumayelo. Bathi abantu emezwe bekhuluma. Athi mina ngizothenje. Angeke ngisaluka. Abantu bawulungile. Basebenza abantu. Bayadifenda. Bayadifenda. Bafanisa ngathi abantu ababadebelayo. When the Bible says uNkulunkulu ulungile, unethisa imvula kwabalungile nabangalungile laba bathi sikhathele to be the bigger person. Kusho bona. Umuntu uyakhathala noma into ayenzayo kuyiyona impela yenza. Ukuthi ukhathela kusho ukuthi into ayenzayo imoto. Bathi abantu bayadelela nami sengifuna ufana nabo. Ngoba ulungile bayakwelisa. Kusho abantu. Kusho abantu ababizwa uNkulunkulu ngegama lakhe. Basho njalo. Bathi sofana nawo. Ukuthi mhlabelele ukuwe kubonakala sofana naye. Bathi abazalwane sofana nawo. Laba basikhubelisayo. Sofana nawo. Salanda abantu. uNkulunkulu akaguquki. Akaguquki bamdelelela ukulunga kwakhe. Bamdeleleli ukulunga kwakhe akaguquki. Nawe nami siyazi sona sazi. Ngoba siyameza incike ekutheni ulungile. Uma ngavuka ngolusuku ngidladela ukulunga mina. Ngoba nabantu laba ukulunga kwami ukudelelisa ngabo bangangazolandelelana. Uma kuyiqiniso ukuthi ukulunga kwenza umuntu abebuthakathaka adeleleke. Uma kuyiqiniso isifayini. Kodwa ukulunga ngeke ukuthakathaka ngemalunga. Usathana batshela wena ukuthi ukulunga kwenza umuntu ubuthakathaka. Uma kuyiqiniso kusho ukuthi umuntu ubuthakathaka. But why uNkulunkulu ngeke ubuthakathaka ulunge kangaka? uNkulunkulu uyaqoba. Baningi abantu bathi ngimwonile uNkulunkulu ngoba ngimubi, waqhubeka walunga wasabonakala empilweni yami. Wena uthini? Ukulunga ubuthakathaka. Lalanda bulane sekubala lana. Ngiyabhala namanje. Umuntu efuna ukuhlonipha akahloniphe for what you are and who you are. Do not change who you are ukuhlonipha. Uma ndeleliswa ukuthi uyinto eyiyo, it has nothing to do with you. It has to do with weak values and weak character. Yakhe. Now, you understand what I'm saying? Why change wena? Why ufuna ukuhlonishwa? Go change what you are. Hallelujah. Remain pleasing to God. Worry not about the consequences. Ukulunga kuzoba nama-consequences. Bazoba khona bakuthatha for granted. Let them do so. Hallelujah. Mina ngazi uJesu elithi iBhayibheli azange avume uPeter akhiphe indlebe yalaba bebazombamba. Lithi iBhayibheli uPeter wayekhipha indlebe, uJesu wathi akusiyona impi yethu lena. Wena ulunge yakho usuka esikhaleni. Baningi abazofa ngoba usukile esikhaleni. Buyela esikhaleni. Buyela nawubizelwe khona. Your calling is very high. Father, we thank you. We bring the praise, the glory and honor to you. Your worthy to be praised. uNkulunkulu osithandayo, uNkulunkulu osinakelelayo. You never leave us.
You never forsake us. Uhlezi njalo une-interest in us. It is like your mind is full of us. Your mind is full of us. Baba Thandigayo, you are so mindful of us. Angeke usiyeke siqhezwe ngisho nasendleleni. Baba namandla wonke siletha udumo kuwena ekuseni sithi umuhle ufanele udumo nebongo. UNkulunkulu wethu wena akekho omunye. Jehova Jireh, Jehova ungaphezu kwako konke. Nimandla wonke, Dalo wonke, sindiswe impilo zethu. We love you this morning. We give our heart to you. We receive your words for today in the name of Jesus Christ. Ngosi yami la singabala kahle khona wena uNkulunkulu. uNkulunkulu onenhliziyo exolelayo. Bonke abaphendukayo izwi lakho Baba othandekayo balahleli ngaphandle. Namhlanje uNkulunkulu othandekayo sizwile izwi lakho liyasebenza empilweni zethu. Anyenze njalo. May your Spirit, Father, continue speaking it in our lives, in our hearts, for as long as we are waiting for Jesus to come back. So that ebonakala singafani na anybody but sifane naye. We thank you, we bless you. Semakhaya manje hamba nathi uNkulunkulu othandekayo sigcine usilondoloze sisaba mamalinga omunye wethu ogulayo. Sombeka izandla Father njengoba sambeka izandla angeke siyeke ukuba naye ebuhlungwini akubona eguleni akubona. Ungomunye wethu, ungomunye wabothandekayo abantwana bakho. Thina sizomthwala ngoba lisho kanjani izwi lakho. Asizoni izahluleki babothandisa izwi lakho. We are more than the conquerors through Christ who loved us. Ebabeka izandla bayaphila. Namanje Nkosi yami we believe that and we're going to do it until she is healed in the name of Jesus. We bless you. Amen.